Yabona bafethu, ubaba oyipoki niyazi indoda ethatha amadoda emgedeni ayosutha induku. Kodwa namhlanje ngikho ke emgedeni. Isendaweni enhle labafethu kunento eyimpumelelo kabi ezayo lapho ku-Durban July. Uma ukuthi akalithengi ithikithi, ayi ngathi uzoba nenkinga. Ngimi nentshebe la ezongichazela ukuthi zikhiphani la namhlanje ngoba ngiyabona ukuthi ayikha kubhizi intshebe. Kwenze njani mfowethu? Ninjani bafethu, ngani bafethu? Akazi ubona nentshebe kahle ke phakathi kwami naye kodwa ke sizozwa kuma comment. Kodwa ihlelekile zombili le ntshebe. Kwenzakalani mfowethu la? No, lapha sisenze media briefing sizolontsha into yamabhinqa. Okay. Njengoba sizolontsha into yamabhinqa nokwazi ukuthi amabhinqa ungeza ukupha khona ku-Durban July. Yes. Ngathi nabantu abathize. I think it's for the first time. For the first time. So manje ke uFast and Quick noHalisi Africa ke bapartnerile ukuthi bazo-introduce amabhinqa ku-Durban July. Bese sithola ke nemoto lapha no-MG ukuthi amabhinqa awangene kahle. Yeah, kumele ngene ngesitayela. Ngene ngesitayela. Yeah, no mfethu yazi ayisowusho ukuthi lento engiyibona la yonke iminyaka ku-Durban July ingaqhubeka ingawi kungabi lezinto kuthiwa bakukhona amabhinqa mfethu nibambe ngoba ngiyabona kuhle kakhulu lapha izingane phezulu abantu basafika bayeza lapha nomongameli nawo amabhinqa uyeza la uyiveze le yankunzi bayibone lapha inkunzi ezelotha amabhinqa nayi nensizwa yomlungu lapha ikhona yomlungu bafethu ziyakhipha iyimpumelelo kakhulu lento yamabhinqa. Wena uma usathi ibhinqa umuntu ongayindawo empilweni awazi lutho naye insizwa yomlungu wethu abantu abadala kunjani mfowethu? Hayi mfowethu alikhelile ngabe khona ngabe sesizwini ngabe sebhole emapepeni manje mfowethu siyake sizwe wena uyinsizwa yakwabani wena ungubani? Mfowethu umphakathi bangethe abangiqamba bathi ngugatsheni boye benyathi sungakusobulungu umzihle ntsini ngokuswelebela usukwazilwayo yeah umpongo la usuka emthola inkaba yami ile kubaqulusi kumacafuna kusala kwesitindi somtshiki kwansimba igobe idemon awuzwa nakhona futhi mabengekho right ayigobi ileka gobi cha awusazele mfowethu ukuthi na uzizwa kanjani ukulento lengxenye yalento eyimpumelelo kangaka siyibona ukuthi cha ngathi izophumelela kakhulu into yamabhinqa hayi inhle mfowethu ngoba nami ngibona ngishaya zomjabu kumnandi ukuthi iphumelele. Ngicela bonke abathanda ukubhinqa bafike bezothenga amathikithi bangene ethendeni lamabhinqa khona eDurban July bezojabulela. Lokho kumnandi kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi iwona mcimbi okumnandi nayo yonke imicimbi eyaba khona uDurban July because amabhinqa ayenza into ebimnandi bafowethu. Amabhinqa mesefikile kuyabonakala. Yes. So Yeah. Sine. Yeah. Skide. Yeah. Jatshulu. Manje iyobe khona lenyama yenhloko la. Mina ngithandeza ngaphakathi. Awu mfowethu. Ngithanda ukugabhisa. Ihoma fest. Siyabonga kakhulu kuba nawe. Ayibonga mina mfowethu. Mfowethu asiqhubeke nodaba lethu. Manje mfowethu ukuhlanganisa yonke lento nje mfowethu kube usizo olungakanani ngoba uyazi vele ukuthi kuningi usizo endleleni makuthiwa kuyahlanganiswa mfowethu. Kunjalo khona ngokubambisana nokuthola abantu abazoxhasa ukusenzela into ebeyimpumelelo. Ngeke uyenze into wena. Ngeke kube khona abantu abambisana nabo noma ngathi nomqondo ohlakaniphile kuhlakaniphile. Yes. So kusho ukuthi kuhlangana abantu abanemqondo eminingi ihlakaniphile abafuna ukubona lento ukuthi izophumelela kanjani. Ingako kunjena nami. Abantu phela babeyitshela ukuthi amabhinqa abantu abangafundile. Sifundile manje into kakhulu. Ungabuza lapha ama PhD ayakuphi ngeke phela usibone ngaphela noma ufundile akusho ukuthi ungasadle rank. Urank Unemali yakho kodwa mawufuna ukudla rank kambo. Yes, and wonke amabhinqa imoto ayigibelayo. Yanyiwe liyabhubha. Asezogibela uMG ke manje amabhinqa. Sesikwa MG mabhinqa, sesikwa MG mabhinqa konakele. Hayi konakele kakhulu kakhulu manje. Ngiyabonga kakhulu. Ngijabula ukuthi ukubona into ngendlela enkulu. Isikhathi sihlangana besingazani kodwa sesiyazana manje and nami ngila ekhaya engijabule kakhulu. Ngiphumule ukuyofuna imali eyipoke bafowethu. Nami ke ngihamba izinto eziphezulu. Hayi uyabona kubonakala ulwandle lapha. Indawo yini lapha ikuhlase eliphezulu. Iyasho ukuthi amabhinqa inabo ukuhlathi into yamabhinqa. Iyiphi igama la lendawo lena esikuyona? AsiseDurban North lapha eSeDurban North mosungofika ngaseLalusha nje. Esilapho i-high class kakhulu izinga liphezulu kakhulu. Izinga liphezulu kakhulu. Siyabonga. Kanani indoda amadoda kwabe. Nayi impumelelo mfethu. Nayi impumelelo siyibona ngamehlo. Hayi sabonga uNkulunkulu kodwa ke bayakwazi phela awushayicela. Akekho bangazi.
Siyabonga mngani wami. Ya bafowethu nanti wanibonile-ke siyabuya la kabi kakhulu ngathi su-MG sikhona sizoxhasa uyabona. So I'm going to open to the media and then obviously yours is to take. Su-MG nathi sithe cha asifuni ukusala entweni yamabhinqa sathi thina ngoba vele nathi singamabhinqa phela asambe nawo amabhinqa su-MG cha bafowethu ninanazi ngiphethe iqalisuthi yakwa-MG inkuzibhalanga mfowethu yakhipha lapho Hayi bo, but Pyramid. uyabona ukuthatha ibrand enjengo-MG bese siyibeka kule map ehambisana namabhinqa. Hayi bo, Uyakubona ukuwina? Hayi bo, siyaphuphuma siyaphezulu. Ngoba phela abantu bacangata amabhinqa abantu abangenziyo abangazilutho kanti hey amabhinqa afundile futhi anemali. Into yasekhaya. Awuzwaka cha mfethu uthini wena njengo-MG mfethu uzibona nawe ukuleli sasasa lempumelelo mfethu hey mina ngicela ukubingelela nje abafowethu nodadewethu sayona inhlalisuthi ka-MG ihamba nebhodi pyramid ngibonga ithuba elikhulu mfowethu ukuthi usondeze kahle mfethu entweni right empilweni nokuthi sisondeze ibrand ku-MG ngoba phela u-MG na bukuthathwa as ibrand engale kwako so UK abantu bengayinaki so manje siyayithatha ibrand siyifaka ephi sifaka ebantwini bethu bakaZulu siyifaka kahle kahle kwindlu emnyama so bafethu ningaxwayi manibona i-MG yonke indawo imoto e-right imoto e-reliable ngiyacela nje nani bafethu ngobuningi benu nimenze ama-inquiries nje bafethu nikhulume nathi sokwazi thini sizigcina kanti bafuna ukubona ukuthi MG iphetheni lapha ya kwimakhi kaMaskandi lapha ku-Durban July yila izobe ikhona khona i-MG ihambisana kanye nabo abafowethu amabhinqa amabhinqa angimangaza ngempela hayi bo anophila siya ku-Durban July siphakathi shiqi siyofa kwamabhinqa phakathi Durban July su-MG hayi siziguzibhalanga cha bafowethu nami kube ingxenye yale company ya-MG kuyangikhulisa futhi nami kuyangisiza ukuthi ngikwazi ukukhulisa ibrand ukuzwana nabantu ukuthanda abantu uphila nabantu ukubathatha basemgedeni beshawe uphinde bathobe phinde bafake emotweni kunjalo hayi bafowethu siyabonga kakhulu leli usuku lanamhlanje ngiyanitshela luyisasasa ngendlela eyisimanga hayi bafowethu hayi upapa G hayi ngiyamhlonipha awu papa G ngiyamhlonipha lo muntu uyazenza izinto zenzeka sila nje uyena uthe nje umfowethu ngikuvulela iminyango ayisukani madoda mali eyipoki yakutshela